Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando kubingelelayo ithi uJesu KRISTU uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa kuba phinda sihlanganise futhi namhlanje. Ngiyacela sithandaze. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyaguqa phambi kobuso bakho, ngiyacela ube kanye nathi ngomoya wakho oyingcwele. Siyakucela Nkosi, siyakunxusa, khazimulisa igama lakho nangaso lesi sikhathi. Ngomoya wakho ukhulumisane nempilo zethu. Ngikhulekela bonke Nkosi abezwa le nkonzo, basize ubenzele umusa. uJesu KRISTU inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Ngiyacela siyezwini lenkosi abasePhilippi chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu KRISTU uyinkosi. Kube inkazimulo kuNkulunkulu uBaba. Sikhuluma kakhulu ngaleli zwi. Sidine sikhuluma-ke bangcwele ngokuthethelela. Sikhulumile ngokuthethelela ukuthi uNkulunkulu ufuna sithethelele. Uma ungathetheleli nawe awuzuthethelelwa. Kukubiza ukuthi uthethelele. Wathi uJesu kanjalo, naye uBaba osezulwini uyokwenza kini uma ningathetheleli ngezinhliziyo zenu, kube yilo nalowo umfowabo. Siyathethelela bazalwane. Uma-ke sithethelela, nathi sizothethelelwa. Ngiyathanda ukuthi-ke sibuka abaseKolose chapter 3, sisekulesi sihloko sokuthethelela. Sofunda amavesi amabili, uverse 12 no-13. Uthi ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu, abangcwele nabathandekayo, yembathani ububele benhliziyo nesisa nokuzithoba nobumnene nokubheka kade. Nibekezelelane, nithethelelane uma umuntu enensolo komunye, njengokuba nenkosi yanithethelela, yenzani njalo nani. Uma ulalela abantu abatshelwa ukuthi abathethelele abakhethiweyo bakaNkulunkulu, sho njalo uverse 12. Ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu. Ngamanye amagama, ungamnaki umuntu ongafuni ukukuthethelela, ngoba kungenzeka ukuthi akakhethiwe. Musubambela umuntu iqhubu, dlulisa. Kodwa khona abantu ozothi uma uxolisa kubo wonile bethi abakuxolile, ungayikhathazi. Uma usuxolisile usuyenzela inkonzo wena. Ngoba kungenzeka ukuthi lo muntu akakhethiwe. So uzozihluphelane ngomuntu ongakhethiwe. Ngoba bakhona abakhethiwe. Wena njengoba ungilalele ngifuna ukukutshela ukuthi ukhethiwe. Ngadlala uSathane akutshela ukhethiwe. Ukhethiwe-ke wena. Kodwa musuphuma endleleni ngenxa yabantu abangakhethiwe. Uthi-ke uverse 12, ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu, abangcwele nabathandekayo. You have to be holy, ibangcwele, uthandeke kuNkulunkulu. Uma-ke ungokhethiwe, ungcwele, uthandeka, yembatha ububele benhliziyo. Ububele ukuba nesihawu, ububele ukuba nomusa, hayi umusa oyizigaxa, hayi umusa wokumbuluza, umusa wokuzenzisa, hayi umuntu abe nama-moods ashintshe ikhathi. uNkulunkulu akamfuni umuntu ofana nonwabo olihamba nesikhathi. Unwabo uma lusendaweni ebrown luba brown, uma lusendaweni egreen lube green. So wena bese uba yikho konke kulokho abantu abayikhona, ngoba kusho ukuthi uyashintsha. Yaziwa nje ukuthi wena ngumntwana kaNkulunkulu, awushintshwa lutho lapho. Ngakho-ke yembatha ububele benhliziyo, wembathe isisa
wembathe ukuzithoba, wembathe ubumnene, wembathe nokubheka kade, ukubekezela, ukubheka kade. Uma uzembethe lezi zinto awuyofunyana uhambaze. Lezi zinto zakha ingubo yakho kamoya. Lezi zinto zenza ingubo yakho emhlophe elithi iculo, nengubo siyitholile sinikezwe inkosi. Athi kuverse 13 nibekezelelane nithethelelane. Yabona uma ungafunda ukubekezelela umuntu. Ngenze example, uma umuntu ekunyathela nithethele thawe yasibani bani, ngiyaxolisa unyawo lwakho luhlale phezulu kolwami, noma ngiyaxolisa ngifake unyawo lwami phansi kolwakho. That is faith, ukukholwa lokho kunezenzo. Ukwembatha ububele lo, ungabi isixhwanguxhwangu, ungabi umuntu onenhliziyo encane onolaka. No. Kungenzeka bekhona umuntu okunyathelayo ngenhloso, but there are very few. Bambalwa abantu abakwenzayo. Isikhathi esiningi kwenzeka iphutha, kwenzeka ingozi. Ngakho-ke makwenzeka ingozi, mbekezelele, nithethelelane. Uma umuntu enensolo komunye, uma umuntu umsola, mthethelele. Uma unento yakhe entshontshiwe, usola ukuthi usibani bani, kuze ungangene ezindleni okubi, shaya lo mzindlo ngokuthi ngiyamthethelela. Othatha ukuthi kwami ngiyamthethelela. Hayi umqalekise, hayi umkhuleke lithavelele izinto ezimbi. Forgive that person. Lokho kuzokwenza ukuthi ungoni phambi kaNkulunkulu. Nanga umuntu uyamsola, mthethelele. Uyena uthatha ifoni yakho, mthethelele. Yona uthatha ingubo zakho kuyiline unekile, mthethelele. Uzofunda ukushaya uzindla kabi. Imizindla emibi ishaywa ngeforgiveness, ishaya ngokuthethelela. Thethelela. Uthi-ke verse 13 nibekezelelane, nithethelelane. Uma umuntu enensolo komunye, vele umthethelele. Uzokwenze njani? Ngoba mhlawumbe uzomconfronta uthole ukuthi akayenzanga lento, ususukela umuntu wrong, senixabene kanti ngaba nixabananga. Mthethelele, dlulisa. Baningi amakholwa esihogweni ashayo ngoba wathethelele. Ayasha, awathethelele. Thethelela ukuze ungashi. Kuzokusiza ukuthethelela mntaka baba. Njengokuba nenkosi yanithethelela, yenzani njalo nani. UJesu wasithethelela in advance. UJesu elenge esiphambanweni wathi baba bathethelela abakwazi abakwenzayo. Wayivula igate lentethelelo kuye wonke umuntu oyoza kuye athi inkosi ngonile ngigeze ngegazi lakho. Oyoza kuye ngomntwana kaNkulunkulu evuma isono sakhe, umntwana kaNkulunkulu emkhulekela, uyothethelelwa ngoba uJesu wayenza ifoundation. Wathi baba bathethelele. Wayengasho kuphela laba ababephambi kwakhe bemhlukumeza. Wayesho bonke abantu abayokona, baba mthethelele. Manje kuqhamukaphi kuwe ukuthi ungathetheleli? Awumthetheleli ngani lo muntu wakuhlukumeza usemncane? Awumthetheleli ngani lo muntu wakuqambela amanga? Awumthetheleli ngani lo muntu osemsebenzini okuhlukumezayo, okuqambela amanga ethi wenza izinto ongazenzi kanti zenziwa uyena? Mthethelele. Lithi izwi lenkosi uma umthethelele, ufumbela amalahle avutha ekhanda lakhe. Mthethelele. But ngesathi umthethelela, musuba nengqondo ukuthi umfumbela amalahle. Mthethelele nje ngenhliziyo enhle. Bangcwele, masithetheleleni. Kuzosisiza lokho. Ngikhumbula enye indaba kamama umfundisi oshayo esihogweni namhlanje okwahluleka ukuthethelela. Omunye walaba uJesu abathathile abakhombisa isihogo abathi ngesilungu near death experience. Uthi wathi mayifike ehamba noJesu esihogweni wafica kunomfundisi wesifazane.
wathi hawu Nkosi Jesu ufunani lo mfundisi esihogweni? Hayi phela uma usungale uvela uzazi nje izinto, ufunani lo mfundisi esihogweni? Yathi Nkosi uJesu mbuze yena. Before ethi mbuze wathi uJesu lo unenqwaba ezulwini akayiphendulayo eShumayela. Lo ngangimsebenzisa kuyisisebenzi sami ngisithembile. Bengenza izinto ezinkulu ngaye emhlabeni. Kodwa wanqaba into eyodwa ukungilalela. Mbuzo uzokutshela. Ambuze athi lo mama uJesu wayengibizile ngimsebenzele emhlabeni. Ngelinye ilanga ngadiscover ukuthi indoda yami iqonyiwe ebandleni. Mase ngizondile lokho yazithoba indoda yazoxolisa. Nentombi yayo leyo yasebandleni yeza yazoxolisa. Uma sebexolisile wathi lo ngeke yena ixolele indoda yakhe, ngeke abaxolele. Ngakhuluma naye kaningi ngezwi nangombono nangamaphupho ngimtshela ukuthi akabaxolele ngoba mina sengibaxolele. Wathi ngeke abaxolele. Kwafika isikhathi sokuthi bafa badlula, nesakhe safika wafa engaxolile. Yikho ela esihogweni, yikho ngila esihogweni kuxoxa yena. Sengenza ngathi xoxa uJesu, yikho ela esihogweni. So indaba yokungaxoli, indaba yokubamba amagqubu, iy'nkinga bazalwane, iy'nkinga bangcwele. Asifunde ukuxola, asifunde ukuthethelela, singabamba amagqubu. Wena uzoba neshwa ufe kuqala ubamba igqubu lomuntu asale ephenduka angene ezulwini. Ngoba kukho ukuthi ngeke ungene ezulwini uma esafa lo muntu okufanele uxolisa kuye. Cha, xolisa kuNkulunkulu akuthethelele akufake ezulwini lakhe. Ngakho-ke bazalwane bangcwele, ake simkhonze uNkulunkulu, ake sihambe ngobungcwele, uthethelele. Thethelela, uNkulunkulu uzokusiza. Funda ukuthethelela.